Sanibonani bafethu, yayisho insizweni, Ntuhle Ntombini. Niyaphila? Ngiyathemba ukuthi ngiyaphila bafethu. Ngisho nginibingelele ngalesikhathi bafethu. Ngiphathele indaba ezimnandi, bathandi bomculo, bathandi bomaskandi, bathandi bakaDlubheka. uDlubheka bafethu, uDlubheka Khuzwayo ukuvezile izolo ku-live kaMbomvu ntambama kade sikuwona laphana. Ukuvezile ngokusobala izolo ukuthi uyabuya kulo nyaka bafethu. Singalindela noma yini kusuka manje kuyoshaya uDisemba. Ngenzeka akhiphe EP, ngenzeka akhiphe album, kodwa ukuvezile futhi ukuthi ziningi ingoma ezikwi-system. Bazothi abanye kuyabuya usuka kuDlubheka. uDlubheka bafethu umculi vele nje, umculi vele nje omdala, siyamazi thina, kodwa ukwaba nenkinga nje, igaba eziningi empilweni yakhe akahlangabezana nazo, kwagcina kumphoqa lokho ahambe eyohlala emakhaya. Ayiyeke nje umculo 2 years and a half mangaphosisi impela ehlele engaculi. Uqale 2009 ukucula. Ukuvezile futhi izolo ukuthi mayembuza uMbomvu ukuthi indlela akacula ngayo noma ikuphi akakwazi kakhulu ngokomculo ukuthi uhlezi kubantu, wakuveza ukuthi ibhova kade yadika lamfundisa ukuthi uma ngabe umculo ungahlezi ukhipha isitayile esodwa, 2 ungahlezi ukhipha ingoma eyodwa, yabo, noma ngayichaza kanjalo. Abantu abesibelindele lokhu uqhamuke nokusha njalo, abantu bethi belindele lokhu uqhamuke nokusha. Ukhona-ke futhi umculi okwenzayo lento la kumaskandi, ngeke kodwa ngilisho igama lakhe namhlanje, ngoyisho ngelinye ilanga ngikhuluma ngayo. Uyayenza lento futhi iyamsebenzela kakhulu. So ngibonile le ndoda lena ivuthiwe ngempela-ke umculo, ngoba ithe mayichaza laphana ngayibona futhi nami lento eyisho ukuthi vele mazohlezi ukhipha into eyodwa usho unowodwa bafethu. Yabo usuke upura abantu ngomuntu usuke sebanje ukuthi hawu-ke sezokhipha ukuthi-ke zoze izinsimbi zobe zithi nangempela kusuke kube yilona. Umuntu akethi alindele enye into avele athole okunye bafethu. So leli qhawe-ke bafethu kusukela namhlanje kaphambili, asilindele bafethu. Solokhu nje si-check-a ko-live, si-check-a yonke into. Sizozwa uma sizokhipha, sizozwa uma sekhiphile. Simenzele iqiniso futhi naye, ngoba sisho nje ukuthi insizwa siyindala kakhulu bafethu. Ngicabanga ukuthi ifike kuqala ngisho kunoGuzane noMthandeni bangaphosisi. Ufike kuqala kunoGuzane noMthandeni. uDlubheka umdala nje emculweni kakhulu, ngoba ngisho ukuthi nje ukwathi ukupholishwa izandla zebhola. So uyabona lo muntu une-experience ngempela yangempela le enkulu emculweni. Ngiyathemba-ke kubalandeli bakhe nabalandeli bomculo kamaskandi kakhulu, nabalandeli bonke nje bomusic. Ngiyabathanda ngoba balenza iqiniso umuntu uma ngabe enza into ebajabulisayo nabo. Ngiyathemba ukuthi-ke uma ngabe naye ekhipha into yakhe noma umsebenzi wakhe ubayijabulisa abantu bayolenza iqiniso. Thina masiphila nje lo mhlaba somenzela iqiniso ngoba siyamazi ubambile futhi umculo wesintu. Umculo wesintu ubaluleke kakhulu ukuthi uhlezi ukhona bafethu, ngoba ngisho singafunda kanjani, sihambe ngemoto ezibiza kanjani, kodwa uhlezi usikhumbuza ukuthi ngobani sisuka kuphi. Ukubona ngisho isifundo senjani mangena umculo ingoma yesintu sithola sidansa ngempela. Sibonge bafethu ngethuba.